Balingani, Mapungu naMatshitshi, sanibonani. uSpooky N isiZulu lona. Namhlanje sizokwenza inani. Inani ucizwana lwenkulumo olungaphansi kwesichasiso. Njengoba isichasiso nje sichaza, inani nalo liyachaza. Lichaza kanjani? Lichaza ngezindlela ezimbili. Okokuqala, lichaza ngokubala, lapho sizothola khona iziqu zenani ezimbili, okuyilezi unye kanye nombe. Bese futhi zichaza ngokubuza umbuzo, lapho sizothola khona iziqu zenani ezimbili, okuyilezi uni kanye nophi. Njengoba siye sithi ninyephi mbe, sisho lokho-ke. Kodwa-ke manje sesikuhlukanisa ngakubili ngakubili njengoba ngenzile ekuqaleni. Ngekho ngazi, uma sibala we are talking numbers. Ake sithathe isiqu senani esingunye. Lesi siqu senani sichaza into eyodwa. Isibonelo sokuqala, munye umuntu ohambayo namhlanje. Uyambona yini unye egameni elithi munye, elichaza ukuthi uyedwa umuntu ohambayo. Okwesibili, ake sibone, yinye ingane enomusa kulezi ezikhona. Uyambona yini unye egameni elithi yinye, uchaza ingane eyodwa. Ake sithathe isiqu senani esingumbe. Balingani bami nani bafundi, kulesi siqu ukubala akubonakali kahle, kodwa uma uya esiNgisini usuyabona ukuthi kukhulunywa ngani. Kuchazwani ngesakhi esingumbe esiNgisini? Kuchazwa igama elithi different, another, specific, particular. Isibonelo sokuqala, umuntu mumbe ohamba namuhla. Uma lokhu singakhumusha ngesiNgisi singathi phecelezi, it is a different person that lives today. Or it is another person that is living today. Or it is a specific person that is living today. Or it is a particular person that lives today. Sizothatha ingxenye yesibili yenani ebuza imibuzo, kodwa ibe ichaza usobizo. Sizothatha isiqu senani esinguphi. Ake siboneke, nguyena muphi ohambayo namhlanje. Iyona yiphi ingane enomusa kulezi. Oh, le misho lena icacisa ukuthi uphi lona ngesiNgisi singamchaza simuthi phecelezi which one. Asichazi ukuthi where njengokujwayelekile. Le misho engiqeda kuyifunda ngesiNgisi singathi phecelezi which one is living today. Which one amongst these is the kindest? Or which one amongst these has a kindred spirit? Sizothatha isiqu senani esinguni. Uni lona ngesiNgisi singathi phecelezi uchaza ukuthi what kind. Isibonelo, uthole muntu muni. NgesiNgisi besingathi phecelezi what kind of a gender was delivered. Oh, lokhu kuchaza ukuthi isiqu senani esinguni asibuzi umbuzo ongu-what ngesiNgisi. Awubuzi ukuthi ubani lowo. Sekuzwakala. Salani kahle, niyathandwa.